sithokozisa sonke njengesizwe. Siyazi ukuthi iNgonyama lo nyaka ophelile iqala umsebenzi noma iqale yaya kwaMyeni yokhanda ubuhlobo obuhle phakathi kweNdlunkulu nabakwamyeni. Kwenziwe konke, kwenziwa amalobolo, kwenziwa ingxabamasondo. Njengamanje kothi mhla 24 kuyo lenyanga ephezulu ilapho-ke kube kunomkhehlo kwaMyeni ekhaya kwaMyeni lapho ozalwa khona uNdlunkulu wethu owuyena ozogana isilo. Mhla 24 kuJanuwari kuyobe sekuba umkhehlo khona. Kudlule ilanga mhla 25 njengoba sazi nabesilo ukuthi iNgonyama na uNdlunkulu Myeni bayikhethele ukuthi bangaba ngamalunga ebandla lamaNazaretha. Umsebenzi waNgonyama obusenziwa ngesonto umsebenzi omkhulu-ke lapho odinga isizwe sonke sikaZulu ukuthi siphelele, amakhosi aseNdlunkulu aphelele, iNdlunkulu yonke ukuthi iphelele. Lapho kube sokusuku olukhulu lomgcaco phakathi kwayo iNgonyama yethu noNdlunkulu uMdolomba kaMyeni mhla 26 kuJanuwari. Bengathi nabesilo nabohlanga angime lapho, kakhulukazi imbubo yomhlaba ibicezelela lokho ukuthi isizwe sazi ukuthi ikuphi okwenzekayo njengamanje njengaphakathi ngapha eNdlunkulu. Kodwa ngicela ukubuyela nje kafishane emuva lapha. Welcome back to Sunday Live Chat. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with indaba zaseNdlunkulu. Namhlanje guys angiphethe indaba ezimnandi ngampela. Isilo ke esibusayo ongangezwe lakhe, isilo ke uMisizulu kaZolithini ngomlomo womntwana uSimphiwe Zulu wazise isizwe sakhe ukuthi cha, njengoba ke nje ngunyaka uphelile kade ke eyolobola embese intombi yakwaMyeni kulonyaka kulenyanga kaMasingana uJanuary ngomhla ka24 uyobe ke eyomkhehla ke uMamyeni, bese kuthi ngomhla ka26 kube kuyisonto, bathi ke zobe zokushaya ke impela laphana ke ebukhosini ke bakwaZulu. Umgcaco wabo uzobe ngomNazaretha njengoba bobabili ke bazikhethela ke lenkolo. Angithi bona mhla 24 bokulihlanu kube kumkhehlo, emva lokho 25 akwenziwa lutho, then mhla 26 bese kuba ke umshado ke wakhe ke wabo ke ongangezwe lakhe kanye ke noMamyeni noma noNdlunkulu ke uMamyeni. Lesi simemezelo ke sifika nje kusemva kweinsukwana isilo samemezela ukuthi ke siyawuhlukanisa umshado waso nomunye woNdlunkulu esingalidalilanga ke igama lakhe, kodwa ke abantu bayihlanganisela 1+1 kwaphuma 2, baphuma ke noNdlunkulu kaMayisela ukuthi cha uyena ke lona ke okwahlukaniswa ke naye. Nosekwesikhathi ke agcina ukubonakala ke ehamba nesilo uNdlunkulu. Isilo guys athembisa ukuthi sizesomondla simnekele ngoba phela unamazinyane akhona ke ebukhosini ke bakwaZulu. Sathi ngisizokhipha u20,000 rand njalo ngenyanga. Kuze kube ke isehlukaniso sabo siyafinalizwa ke bakithi. Niyamenywa ke Zulu nkosami ukuthi niphelele nani nizozibonela ke umshado ke wesilo, nizobona umshado wesilo ke engicanga ukuthi ungoqala phela ukuthi ke ashade impela ngoba ulo omunye angikhumbula ukuthi uyashada, ngagcina nje kuthiwa uyakhehlwa mangicabanga ukuthi kwaphela emkhehlweni kuyena, kodwa ke manje ke cha nizobona umshado impela ke wesintu. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.